Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. UMpumelelo Mseleku isibindi usenomusa. Kulaba akabezwa i-voice bathi kaNosipho cho, e-e, iy'nsipho. Akanazo uNosipho iy'nzipho ezinde manje. UNosipho ade esontweni engenazo iy'nzipho. UMpumelelo ushutha manje nalo muntu wakhe omusha, nangu-ke umuntu wakhe lo oseyimenenja esemphosta isithombe kodwa akusiye uNosipho. Yo! Inhliziyo yami cishe yama. Yo, Nosipho! Akuyena, akuyena. UNosipho akanazo iy'nzipho manje. Akayifakile iy'nzipho? Yebo. Hhayi bo kodwa we guys, nisho ukuthi uNosipho uhambe wayofaka iy'nzipho wasehamba noMpumelelo? Eh? UNosipho sesemtshele kangaka? Ngeke, i-voice yona iyadida kancane kodwa baningi abanamazwi amancane. Iy'nzipho azikho, naso isithombe sikaNosipho azikho iy'nzipho. Kodwa singaba yini? Hhayi bo, akuyena uNosipho, akuyena, akuyena ngiyaphika. Iy'nzipho lezi azinde, uNosipho akanazo iy'nzipho kwi-recent pictures akhe. Ngaze ngawu-anti kaNosipho ongekho emthethweni kodwa ngimile. Yena nje hhayi engangibhori mina enze le nto athi ufuna ukuyenza. Akusiyena, akuyena bandla, akuyena, akuyena uNosipho. Lo okaSibindi omusha uney'nzipho ezinde. Mhlampe-ke abasebenza nabo kodwa uNosipho uney'nzipho ey'mfishane. Ninake guys, bye. Hey futhi okwethu naley'ngane, hhayi.